Greetings to our viewers. My name is Chantal Mangete. I welcome you to Imbeleko. Today nginabalandeli bomculu abegcokama. Bengayi-introduce ukuthi bona bangobani bavelaphi. Okay, igama lami ngu-Odongwa kaDlamini, ngiqhamuke eBhekville. Igama lami ngizoleka Mdakane, ngiqhamuka eKZN Court, but okwamanje ngihlala la eAlex. Okay. So ningangitshela bosisi ukuthi lina lilandela bani phakathi kwabaculi? Mina ngilandela uNjabulo Langa. Wena ke Mina inkosi yamagcokama. Inkosi yamagcokama. Why wachoose ukulandela inkosi yamagcokama ngoba abaculi banengi? Into eyenza ukuthi ngichoose ukulandela inkosi yamagcokama ingoba ingoma zakhe ngiyathanda and ezinye ingoma zakhe ziyakhuluma. So that's why. Okay. Sisi wena why wachoose ukulandela lo mculi omlandelayo? Hayi ingoba nje ngiyamthanda nje, ngithanda indlela ngayo, ngithanda nomculo wakhe. Yeah, nje ngithanda nomculo wakhe kakhulu. Alright. So okay, ithi ngina nginombuzo la. So le ishow le eyenzakala namhlanje iyona ishow inokuqala noma nokuwalandela ama shows? Like namhlanje ngithi show isi Alex. Ishow yokuqala le noma? Hayi mina la ngiyaqala ukuza. First time yami ngi-attend i-show cause ngumuntu osaba abantu. But ke ngathi ajwayele ukuba khona ama-show. Okay. Mina ishow yami yokuqala le cause vele angazani namuntu, even ama-show ekhona ngisongihlalele ekhaya bengazi umuntu la. That's why. Okay, so nizizwa kanjani ngokuba kule show ngoba nonke niyasho ukuthi le ishow yeni yokuqala nizwa kanjani to be on your first show? I'm a bit nervous but ke ngijabulile kakhulu. Wena ke Mina hey bengithukile shem. Ngithe ngiqala uma ngisondela ngibona amabhinqa la. Ngaqala ngathuka but ke manje sengi-right futhi ngijabula ukuba la. Ngithemba ukuthi ngizoyibona inkosi yamagcokama. Okay. So yiphi ingoma yenkosi yamagcokama oyithanda kakhulu? Engithanda kakhulu ile ethi sandwa sami bengidakiwe izolo ngimayakaya ngixolela sandwa sami iyona ke. Okay. Sithandwa sami. Why uthanda le usithandwa sami? Ish. Ukuthi le ngoma iyakhuluma njengoba bese ngishilo ukuthi ezinye ziyakhuluma. So le i-connectana nawe. Ithandwa sami, ithi connecta kancane. Ayiyakuzwa. Wena ngapho. Yiphi ingoma oyithanda kakhulu? Hayi mina ngithanda ingishile nje. Ethini? Ingishile nje. Ungakwazi ukungishaya ama lyrics kancane? Yo ithini ngangithi ngiyobhala ingoma eyochaza ubuhlungu. Yeah, that's enough. Angiyindala. Awu kodwa. Hayibo sengiyacela. It's ngishile nje. Yeah nje. Okay. Hayi so namhlanje ngiyabona ukuthi nidabulile for ukuza ku show. Yini elingathanda ukuyitshela abalandeli beImbeleko namhlanje? Hayi engathanda ukuba into engathanda ukubatshela yona ngathini vele? Hayi aqale ngale ngizobuka. Okay. You have any message for the viewers of Imbeleko? Ish. Into engayisho angazi kodwa ngibatshela ukuthi kumnandi ukuba la. Kumnandi ukuba la. Next time uma ukuthi kuyenzeka nabo bengakhona ukufika uma bethanda. Yes, uma befisa. Siyabonga ukuza namhlanje nisivakashele kuImbeleko. Nisitshele ngokuthi linalithanda bapha abaculi. Guys, may you continue to subscribe, like, share and comment. See you again. Bye.